ohlezi
Declare kuleli tende Nkosi yami. Emhlabeni wonke alikho. Shamanda kontena bathandeka yabiki igama. Siphakame sonke sime ngenyawo etendeni. Alikho igama. Igama elifana nelikaJesu. Igama elifana nelikaJesu. Asona kokugcina sithandazeni. Alikho igama. Jesu baba wethu namandla wonke wathi ngethempile nangaphezu kwezilakhe igama likaJesu ilona lodwa elabizwa uJohane ehamba noPetro baba wethu namandla ebhekene nendoda isihleli ngasemnyango bathi igolide nesiliva kasinalo bathi kodwa lokho sizokunika khona ngegama likaJesu sukubuhambe linamandla elakho igama linamandla elakho igama ohlambelelayo uthi igama elithi Jesu liyakhanelisa athi liyakuhlambelelisa yilo leli gama esifusa ngalo abafileyo yilo leli gama ekuphiliswa ngalo abagulayo yilo leli gama ekusukunyiswa ngalo izishosa. The name Jesus, the name Jesus, the name Jesus. It is the name that is above all other names. Every need power unto this name. Every tongue confesses unto this name that Jesus is the King. Ageko ofana naye, ageko onikana naye. Muwe solo, muwe namhlanje, muwe naphakade, muwe namadolonke ayakukhothamela. Izulu lonke liyakukhothamela. Ezulwini kunezidalwa zethula imiqhele, ziyalahla phansi, ziyamemeza, zithi uyingcwele. Wamemeza kanjalo u-Isaya wathi ngomhla wokufa kwenkosi u-Uziya uthi ngayibona inkosi athi ngabona umsila wengubo wogcwalisa ithempeli athi ngabona amakherubhi ayisithupha namaserafi ayisithupha athi ngamabili ayayiphosa inyawo athi ngamabili ayayiphosa ubuso athi ngamabili athi zena phezulu athi eninye kweninye athi uyingcwele athi uyingcwele athi uyingcwele athi uyingcwele athi uyingcwele. Wabhala uDavide wathi phakamisane masakho
izinhloko zenu ingeneni Nkosi ekule ndawo yasemzingazi Phakamani Masako ingene Inkosi yenkazimulo anathama makotama urabakashakata iliyakatama makote uriyamamakosakata ilikamasuka enelebebesa uriyamamakata enekatapanika uriyamamasanda enekapenete uriyamamokosikata Mayete Nkosi Mayete Nkosi Mayete uhu ubani onjemawe ubani ofana nawe wena uphakeme ake siphinde simshayele kakhulu uJesu izandla ezinkulu bathandekayo